Haleluya. Haleluya. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. Ngiyathoba bazalwane egameni likaJesu. Ngiyabingelela umfundisi uNgcobo egameni likaJesu. Siyabingelela egameni likaJesu. Inceku kaNkulunkulu umfowethu Phakamani egameni likaJesu. Ngiyabingelela bazalwane. Ngithi nje bomkhulu ngiyambingelela egameni likaJesu. Haleluya. Insizwa yakithi ngiyayibingelela egameni likaJesu. Siyabulisa bazalwane bonke ngelihle igama likaJesu elinamandla. Ngiyabonga ithuba engilitholayo bazalwane ngalesi sikhathi. UNkulunkulu impela usemsebenzini egameni likaJesu. Ngiyayithanda i-theme aqeda kuyisho umfundisi egameni likaJesu ukuthi you plant ama-churches, yashumayela egameni likaJesu. Kunento ehlala kumina mfundisi ethi occupy until I come. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Occupy until I come. Uma uJesu engakabuyi nje bazalwane, let's occupy leli lizwe asilidle. Alibonge igama lenkosi. Noma ngabe yiphi indlela ongalidla ngayo izwe, kodwa lidle. Alibonge igama lenkosi. Isivuno siningi kodwa izisebenzi zincane. Occupy until I come. Uma uJesu nje engakabuyi ngakakhali icilongo, uma ikhona indlela lidlizwe. Haleluya. Noma ngabe usesikoleni, noma ngabe usemsebenzini, noma ngabe usemphakathini, kodwa lidlizwe. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Kunezwi lenkosi nje bazalwane engicela ukulishare nabazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. Elitholakala lapha kuRomans chapter 5 verse number 1. Haleluya. Amen. Kusithokomele bazalwane umntwana kaNkulunkulu owafumana umusa. Liyahlala lelizwi nje kusathiwe angishare nabazalwane kafishane bese ngihlala phansi. Lithi-ke verse 1 uthi ngakho-ke lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa sinokuthula uNkulunkulu ngenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Haleluya. Ngakho-ke sesilungisisiwe ngokukholwa. Amen. Haleluya. Silungisiswa ngokukholwa bazalwane. Ayikho into engalungisisa umuntu nengenza ukuthi umuntu alunge ngaphandle kokukholwa. Haleluya. Amen. Mase sewulungisisiwe uqala ulungisiswe ngoJesu. Mase sewulungisisiwe ube nokuthula kuNkulunkulu. Amen. Ngoba uJesu yena oletha ukuthula enhliziyweni yomuntu. uJesu yena uletha ukuthula empilweni yomuntu. Ngakho uma umvumela uJesu angene enhliziyweni yakho, uyalungisiswa ube umntwana kaNkulunkulu. Ube ngokholiweyo. Awukwazi ukuthi ungaba ngokholiweyo ungahlangananga noJesu. Haleluya. Ukuze kuthiwe ungokholiweyo kumele uhlangane noJesu. Ukuze ube nalekuthula ufuna uhlangana nale nkosi yokuthula. Alibonge igama lenkosi. Ukuze ugcwaliswe ngalolu thando lukaNkulunkulu fanele uhlangane nale nkosi enguJesu. Hallelujah. Ukuze uhambe ube namandla okuhamba endleleni kufanele uhlangane nale nkosi enguJesu. Elithi iBhayibheli wabafela bonke ukuze bonke abaphila bengabasaziphilela bona kodwa baphilela lowo obafelayo. Haleluya. Sizomemezela ukuthi inkolo inkosi uJesu elungisisa umuntu. Glory to Jesus. Abantu bangasalungile kodwa ikhona inkosi uJesu. Hallelujah. Khona inkosi elungisa abantu. Abantu abeze bazolungisiswa. Abantu This one. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Masalungisisiwe uba nokuthula. Lapho ukuthula kungekho khona, uJesu ufika letha ukuthula. Lapho kungekho khona ukuthula ekhaya, uJesu ufika letha ukuthula. Kulelo ekhaya lingenako ukuthula. Abonga igama lenkosi. Ilawo mazwi bazalwane efisa ukubingelela ngawo ukuthi thina sinenkosi uJesu eletha ukuthula, inkosi esilungisisayo usuku nosuku. God bless you. Amen. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Egameni likaJesu ngiyacela shayini.